Vumela ukuthi ukhishwe kubantu. Vumela ukukhishwa ebanganini, vumela ukukhishwa ezihlobeni, vumela ukukhishwa emsebenzini la usebenza khona, vumela ukukhishwa ey'ndaweni lezo obuyithanda kakhulu. Kuvumele ukukhishwa ey'ndaweni ey'njalo. Vumela ukukhishwa kubantu obukade usondelene nabo kakhulu kakhulu kakhulu. Vumela ndlondlo ukukhishwa. Musukuba nenkani bakukhiphe endaweni ubuyele, bakukhiphe ubuyele. Musukuba nenkani ngoba lokho kuzoba nzima kuwena. Uma sebethi hayi siyakuyekela thina ngoba siyamkhipha uyabuyela, siyamkhipha uyabuyela. Sanibonani indlondlo, sanibonani indlondlo. Indlondlo le khuluma mntana ohamba namakhosi. Sanibona, ngifisa ukusho nje kuwena ndlondlo ukuthi lapho ukhona sebekukhiphile banganini bakho, bakukhipha kulabantu obu-close nabo, bakukhipha la bakukhiphe khona, bakukhipha. Ungakhali ngoba kusesenzima okwamanje, mhlampe usanda kukhishwa kusasenzima, kodwa ukuhamba kwesikhathi ubokwazi ukuthi kumnandi kanjani ngoba uvele ubone ukuthi lokhu akuhleka kwami engangikwenza laphaya kwakuyinkohliso. Mina ngangihleka ngedwa kodwa ngangihleka nabantu ababengahleki. Lo wamusa engangiwenza laphaya kwangasiwona umusa kubona, kwakuwukuphapha ngoba babekubona njengokuphapha, njengokubona ngathi ngifuna ukubukwa. Yabona? Vumela-ke abantu bakho bakukhiphe ey'ndaweni la engafanelekanga ukuthi wena uhlale khona ngoba bona bayazi, babuke kusesekude, babona ukuthi wena i-energy leyo labantu laba le energy le abakunikeza yona ayikufanelanga wena ngoba thina singabantu abadonsayo. Kufana nokuthi umuntu azokupha imali, le mali akupha yona isinamagama. Usekhulume wakhuluma, leyo mali awuyidingi ndlondlo, awuyidingi imali ekhulunyeliwe, awuyidingi into ophiwa yona ngoba nakhu kufilwa sorry. Unikezwa, uphiwa imali ngoba umuntu ekupha imali ngothando, and uphiwa isupport ngoba umuntu ekunika ngempela isupport. Uphiwa i-friendship, awuyincengi, kepha uyayihlonipha leyo friendship onayo nomuntu ngoba i-right. But uma ungabe kuwukuthi wena uyayincenga, leyo energy nje leyo awuyidingi ngoba avuyibambezela ndlondlo, avuyibambezela thina siphila nge-energy. Uma ngabe kuwukuthi uzongipha i-energy negative, energy ezongilimaza, ngiyakwazi ukuthi mina ngiyidonse leyo energy. And mina la ngisuka khona njengamanje, ake sithi njengamanje, mina ngiyabuyela la ngakhishwa khona. Ngiyabuyela laphaya bangikhipha khona, ngiyabuyela ey'ndaweni ey'thile la engakhishwa khona. Still ngiyiqalisa phansi mina ngoba leyo energy sasekhona le enga-right, engekho mina engangidingi mina ngoba lento ifana nokuthi ngizokuhaga ndlondlo, ngikuhage kanti mina ngiyazi wena uyazi ukuthi njengoba ngikuhaga ungifuni. Mina ngiyakuhaga ngalelo uthando lolu olamampela, but wena unginikeza le hug ebandayo, uyangigulisa, uyangicindezela, ucindezela le energy yami. So ndlondlo, vuma abantu bakho bakukhiphe kubantu ongabadingi. Vumela ngoba ngelinye ilanga uzothi uma usuhleli wedwa uyibone uyibonge ukuthi ngiyabonga Nkosi ngakulalela ndlondlo.